Okay, ngisaqhubeka ke ngiqhubeka kule yandaba leya. Ukuqhubeka kwesikhathi uma yogazi yabo sikuvele sikhulume lento ukuthi okay asivesane senzeni asikwenzeni because abantu bafuna senze ngathi siyathandana, abantu bafuna ngathi mina nawe singathandana yabo, futhi nakhona kusuke kuyena ukuthi asikuvumelani ukuthi ngigirlfriend yakhe. Kungenelela intatheli, ngenelela abantu yabo, ugcine wonke umuntu manje esenomqondo ukuthi siyathandana, singathandani naye futhi mayogathi ucomfortable ngalokho ukuthi ayasithandani, si right, ake nje ayikho into wrong ngaleyo nto leyo yabo leyo nto. Siqhubekele nje thina senzele content nebliss kube right futhi singabi nankinga, abantu bejabule bejabulela ukuthi hayi bo bliss une girlfriend yabo, into right nje leyo futhi. Okay, ukukhola kwabo abantu kugcine ku affecta mhlambe izinto zami ngithi ngiyazenza ezinye eceleni, ngoba abantu abafuni mina ngihlwana mayogathi, abantu abafuni mina ngibe nenye life, bafuna ngithanda nemayogathi ke, of which is good. Mawucabanga ngoba phela vele phela akekho umuntu ongamukela ukuthi umunye umuntu abamthanda uchithelwe or something. Angikaze ngize ngithanda nemayogathi guys, that's why ngifuna ukuklerisha leyo nto kothandayo kodwa uyi understand. Ngaphandle ke mangabe ukuthi ke nithanda kubele kunethi hayi udlale ngoma yogathi wena, ngicela nje nikhululeke lapho mayogathi right usafe la khona. There's nothing ebenzeka phakathi kwethu and uyazi angiqambo namanga because I know even le video uzoyibona, uyazi nje ukhululeke phakathi, uphole esinqeni mayogathi, uphole esinqeni njengetsheketshe, akana nkinga nhlobo nalento. Uyazi besenze content and besi enjoy content yethu naye, bekuyinto nje ebesiyithanda nathi because abantu bebeyijabulela, besingayimind nje ukuyenza namanje ke futhi nje isiphazamisekile ke vele ke ngeke saqhubeka. Ingakho ngithi angizokuveza lokhu ukuthi uma yogathi nami besenze content, that's why nimbona engaphathekile, ngisho kabaphathekile kabi mayogathi, noma bethi uposteni ubeyidlalela, uyazi mayogathi this is my life. At the end of the day naye une life yakhe, uzoqhamuka naye nesipatsha sentombi yakhe, simjabulele simbongele. Mina nje ngiyobe ngimjabulela because I know ukuthi mina nabe sicontent. Uyabo, ya ilokho nje ngisho ekhaya kubo ngake ngaya ngesikhathi futhi sayenza ivideo sekhaya kubo, nakhona ngangiyomchecka nje na ngasuka nje la eTown ngahamba eThekwini, ngahamba ngayombheka because ichomi yami yabo, umngani wami siyazidlalela guys. Ngiyacela bandla kubona bonke, ngizoxolisa nje kubona bonke abantu abathintekile entweni kamayogathi. Angithandani nomayogathi, angilutho nomayogathi, besenza icontent nakhona sasingayiqondile, yayicreatekela icontent, sabona nje sipostile ivideo yethu nesithombe sethu sobabili, abantu bayithanda futhi nakhona besikwenza uthola ukuthi mhlawumbe sishutha sisendlini yami kamereni nanani, bekusha abantu bethi shuthani nisendlini. Mayogathi esuke la asuka khona ezendlini yami sifike sishutha, bethi shuthani enza ukuthi sithi ha yabona into esayisadiklana ukuyenza ile yokushutha siphakathi engutsheni, bethi khumlani ngene engutsheni because abantu bebeyikhande bona leya content ngendlela yabo. So bese entertain abantu kahle kahle, hayi kabi futhi ngokuvumelana kwethu sobabili. Kuningi nje bebekusho, abanye bebethi sicela ukunikelela nihambe nenze umshado nomayogathi, yabo leyo nto okukuthi into abebesiyenza bebeyijabulela kakhulu. Ngisho ngithi content leya bese anginankinga, yenzani umshado wenu kuzogcwala, sizozonisupport, sizonithengela izipho nani zoba right. So ngakubuka lokho ukuthi okay ngizokwenza then bese yabo igaba lami libanjani emva lapho ukuthi lo muntu ade yogani mayogathi zolo lokusasa usegani ubani, I understand of which is not good. Ngakuyeka ke, ngakwenqaba ke lokho, okunye kwakho ngwenzile, okunye angikwenzanga, besizenze content. Angiyiclearishe ngempela leyo nto kothandayo kodwa uyi understand, ongathanda kunankinga, angeke ngize nginiphoqe ukuthi ni understand yonke into lapha emhlabeni, lonke uvucu lo lwenzekayo, besenze content anyway, sin entertainileke nebliss nje kwakwenzeka ngoba nakho niyakholwa ukuthi besithandana noBlaze, okusho ukuthi content yethu was 10 out of 10.